Sinibingele babuke becwecwe media ulungelo lomsholozi insizwe yakhona kwesakamshushe empangeni. Ngihlezi nosisi wami la from Idependent Nelisiwe siswami yaphela. Yazi cabanga ibhizi ngiyibuka ingubo angikuzi ukusuqalile. Ngibhizi ngiyibuka ingubo mina ngizosuqalile ngizasekuthola hayibo. Sanibonani ngiyaphila njani? Siphelele wesiswami. Sephila. Nanku umcimbi oyisisasa omuhle kakhulu esibona attendance isizini phezulu. Uthini kubantu kulomcimbi weNdoniSaliwa? Lalela ayikho into edlula ukuthi sisupportane zama artists. I remember ngilalele uSaliwa banondoni bakhala emngcwabeni of the late uNkululeko bakhuluma indaba ukuthi ubebathembisa ukuthi benza umcimbi but bezoba eBay. And azange kusakwenzeka bebasabutha ke kusawenzeka. But yazi ayikho into edlula ukuthi uqhubekele phambili noma ngathi inkani guys. Inkani yokuyitshela ukuthi into ngizokwazi ukuyenza noma kanjani ile eyenza ukuthi babe la. And sikhonda sisuka le kude sike yonke into sathi nje sizosupport omkhaya bethu. Ngwalana ke mina esikhawini la khona la empangeni and omkhaya bami le. It's amazing. Yazi ngithe mangena la mangibona abantu bagcwele ngasho ukuthi yabona uNkulunkulu uyasebenza. Emfihlakalweni and susi ukuthi abantu baningi bagcwele yazi mangiza la 30 minutes away ngihlangana nabanye ubhuti ngifuna i-direction eza la basuka 30 minutes away bahamba ngenyawo beza la kulomcimbi lo so abantu abaningi from all the corners asempangeni bakhona khona la ekhaya. It's the first of its kind and it's amazing. Amazwi akho okubaqoqozela because nabo I'm sure ukuthi bane plan going forward okwenza zonke izinto ezinhle kanje. Into engayisho nje ukuthi ayikho into edlula inkani ayikho into edlula umkhuleko and you know I really believe in manifesting ukuthi into uma imanifesta iyakwazi kuba impumelelo. To them this was just a manifestation because I remember mekhuluma istory uSaliwa washo ukuthi baqala eThilomu kuyinto encane but buka manje definitely next year mele hambe eBay Stadium. It must be bigger than this and with working with people one thing I know about uSaliwa noNdoni bakwazi ukusebenza nabantu ukuzehlisa ukwazi ukusebenza nabanye abantu iyakwazi into ukwenza ukuthi uphumelele. Abantu bakuthanda siswami. Bakuthanda and you are so amazing indlela oyiyona you are so kind. Siyabonga kakhulu siswami isikhathi sakho. Kakhulu ngiyaxolisa kazi ukuthi bengilungisa ingubo yami. No problem siyabonga sisi. Siyabonga. Bekuweka uNelisiwe lo weDependent siyabonga kakhulu siqoqo media so lokho sinikele izinto ezinamandla izinto eziphilayo izinto ezipowerful sinindela abantu abazingeni phezulu sinixhumanise nabo siqoqo media keep on following us iqoqo media on TikTok on YouTube on Facebook. Thank you very much.